Udumo kuNkulunkulu weliphezulu lokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga kakhulu-ke uNkulunkulu osidinile sonke ukuba sikwazi ukuhlangana la namhlanje osukwini oluphethwe uyena. Siyambonga kakhulu. Ngihlonipheke kakhulu ukubona amadoda engikade ngawagcina baba uLembethe nobaba uCebekhulu. Kade ngawadinga leli lamadoda. Ngicabanga ukuthi ungaphezulu kweminyaka eyishumi mangaphazanga. Ngiyabonga kakhulu ukumbona. Ahlale ngithinta nje ngothiko. Ngisho ukuthi anokwenzele phela amadoda. Anokwenzele phela amadoda lawo. Baxhamile-ke namhlanje ngiyabonga. Sibonge kakhulu ubaba umfundisi umhlaba osuke eSwazini ekhona la ekhondweni. Siyahlonipheka nje kwaNkulunkulu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu khona baba. Angithobeke-ke ngibingelele bonke abefundisi, omama befundisi, omama, obaba, insizwa, intombi no-Sunday school egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Angimizwa kodwa kahle isivumo lesi esisinikeziwe kwaba sePhilip chapter 2 verse 11. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga-ke lisho njalizwi lithi izilimi zonke zivume zithi uJesu Kristu inkosi kuba udumo kuNkulunkulu uyise wenkosi yethu uJesu Kristu. Ngakho masisho njalo udumo lonke luya kuyena. Siyambonga-ke uNkulunkulu ngokusambulela leso sivumo, akusona isiqubulo kodwa-ke isivumo uJesu Kristu inkosi. Ngicela-ke ukudlula la lezi memezelo esinazo la. Ngiyacela emva kwenkonzo sibonane ne-executive committee. Ngiyacela kodwa ngicela ngiphe umzuzu embalwa-ke ngoba kusho ukuthi-ke kufanele ngibingelele abafowethu laba abafikile nobaba umfundisi umhlaba. Ngabe sengena emhlanganweni ngathi angibabonanga, ngingababingelele bakhawule bangiphathele isibusiso laba bantu. So kufanele ngibambe isandla sabo sokunene ngesami sokunene. Emva kwalokho-ke ngicela-ke singene kwi-executive committee. Sengikhohlwe kancane baba uMthembu, ngiyaxolisa. Khona umusa eduze kwabo. Musa, uma uvula uzipho la kunephepha le-exercise. Khona into kufanele ngibheke khona ngisho la ngicela ungilethele. Ngiyabonga, sengicishe ngifuna umfundisi. Sengikhohliwe ukuthi kambe uma ngisuka khona uhlala esihlalweni. Bakulembethe bakuCebekhulu umfundisi uMahlaba. Ngoba uLembethe usheshe wasuka kakhulu, washeshe ukusuka kakhulu. Lento le enibona la izoniveza ngivele ku-YouTube. Sizolibuka ku-YouTube, nawe uzozibuka ku-YouTube ukuthi kade umile ukukhuluma entabeni yethu kaJehova kuyaboneleka usibingelele. Ngiyabonga. Ngiyabendlula-ke nje lapho. Umama uMkhontshane waseNgwelezane khona. Okay. Ngicela ukubona nawe mama uMkhontshane emva kwalo mhlangano. Emva kwenkonzo, emva komhlangano.
ngiyabonga ngifuna ukusho njalo sengiqedile-ke inenqwaba yamaphepha akusakazeka ngiyazwala ukufaka amaphepha amaningi sidluleke iyakhohlakala abese phuma ngendlela engekho formal amakhalenda uthi angibhale phansi nabo bawasondezile ngiyacela abantu abangakawathola amakhalenda bazothola amakhalenda sesikhiphe yodwa per family ngenxa yokudula kwabo kanti asiwadayisi thina la kodwa ukwenza kuyabiza kakhulu ngiyasola ukuthi sezizothi go iroute yokuthi abaku-WhatsApp bafakele wona umuntu aziprintele nge-A3 iphepha eqinile kuba lula kakhulu i-A3 ikhalenda lala ekhaya kodwa-ke sisazowakhipha nalaba-ke abacela ukuposelwa amakhalenda ngophepha ngendlela okuyizindleko ngayo ngizocela ukuthi ngonyaka ozayo kube yibona abakhokhela ukuposwa kwawo ngophepha amakhalenda ngoba sube umqingo emaningi emabhentshini athize athanda ukuposelwa wona. Ngale kwalokho-ke siyambonga uNkulunkulu ukuthi ngomgqibelo lo siyabona sinomhlangano wabefundisi balapha ekhaya so-ke bazoyiphathela amakhalenda abo besuke emabhentshini ahlukene. Sinomhlangano wabefundisi ngiyacela ngoba bayangizwa noma bazongizwa siyarekhoda la ku-WhatsApp naku-YouTube ukuthi umfundisi ongeza ukuphumelela ngomhla ka-2 ngomgqibelo emhlanganweni ukuthi ngithi inkonzo ngiyacela ngitshele ukuthi akazukuphumelela. Ngiyaxolisa ukusho ukuthi ngicela ngitshele nesizathu sokungaphumeleli kwakhe. Umfundisi ongezi emhlanganweni wabefundisi baseNtabeni ama-branch asemaningi awu-17 njengamanje silindele ukuthi kufika abantu abawu-17 sengikhohlile ayibulali impilo zabo. Nginenkinga labazalwane ngifelwe izibuko phakathi neviki zokubona nje ile ngisigijima yodwa ngathatha ezinye indala asingibonisi engisukume ngiyifakile asingibonisi kahle bese ngikhohliwe-ke ngayibamba le hand kanti ngiyithuphile ey'bukweni bathe ngizozithola after 2 to 3 weeks. So ngisazophila le mpilo nje yokusokola ngey'buko nokho-ke indaba ezinhle lapho ade ngiyocheckwa khona kuthiwa se-improve kakhulu amehlo ami kahle ngiyabona nje kahle kakhulu. Inkinga sekusele ukufunda kanti bengasaboni abakwaziyo-ke indaba yamehlo bathi abe-3.5 njengamanje abe-1.5 it's a big improvement. So-ke sengibulalele ezinye sekufanele ngizame ukuyihlanganisa lo ngizofunda izwi nje ziyangisokolisa kakhulu kodwa-ke impilo fika ngiphilele for the next 2 weeks. Angidluleke ngisho le nto ngoba manje isimo-ke singibeka kulo khokho zikahle zona ziyahlala ngehandle eyodwa. Mhla ka-2-ke sinomhlangano wabefundisi sengiyadlula-ke la lo mhlangano kuzothi i-council meeting uzoqala ngo-10 ekuseni siqala ngo-10 ekuseni bese kuthi-ke ngesonto mhla ka-3 sinenkonzo yombhabhadiso ngesonto mhla ka-3. Bengingafisa uma bekungenzeka labo baba bebela besibingelela bobathathu uma bethola ithuba babekhona ngomhla ka-3 sinenkonzo yokubhabhadisa ikhona la ekhaya khona la endlini. Siyacela-ke siyambema bafowethu uNkulunkulu enivumela ngoba konke sikushiyela uNkulunkulu uma isidina esivumela sizoba nenkonzo yokubhabhadisa. Baninganyana-ke kulokhu sijwayele ukubhabhadisa abantu abawu-20 njalo bembhabhadiso mithathu ngonyaka every year kusukela ngo-2020 ekupheleni kwawo saba nombhabhadiso wodwa kusukela 2021, 22, 23 every year sekubhukhiwe abafuna ukubhabhadiswa up to the year 2028. Unyaka ka-2028 babhukhela ukubhabhadiswa abantu. Omunye uzoyibuza ukuthi hawu abantu abaningi ababhabhadiswayo baphi leli bandla elingaka kakhulu-ke kulaba abafikayo.
obaba ngo-2020 uNkulunkulu wathi aqale igroup obizwa ukuthi ikhaya lezwi. Le group le wayethi angenzela ibandla ngoba ibandla seliyavaliswa. Ngayiqala ngo-2026 March kwi-instruction kaNkulunkulu. Abantu babe u-30 kuphela ababe no-WhatsApp ekhaya. Saqala-ke saqhubeka nenza iy'nkonzo zonke iy'nsuku. Makuphela unyaka 26 March 2021 igroup esinabantu abawu-750. Ngonyaka wesibili 2022 March igroup eyinabantu abawu-1,600. Ngonyaka ka-2023 noma sengiyele ya 2023 unyaka wesithathu uhamba kahle-ke ngo-2023 unyaka wesithathu abantu basebewu-4,400. Njengamanje-ke sibheke ku-26 March abantu bawu-6,100 babheke ku-200. Kukhona i-possibility ukuthi ushaya 26 March bewu-6,300 kungenzeka ngazi uNkulunkulu okwenzayo. Igroup-ke leyathi uNkulunkulu ngiqale yibo-ke laba bantu ababhabhadiswayo besuke emabandleni ahlukene ngoba thina befundisi sithanda ukushumayela kuphela, asifuni ukwenza izwi sifake abantu emanzini. Asikhiphe abantu ebandleni bayahlala emabandleni abo ngoba ikhaya lezwi igama legroup sishumayela izwi kuphela. Kunabafundisi aba-over 600 kule group bamabandla ahlukene. Abanye bafaka abazalwane babo la, asibakhiphi emabandleni abo. Njengoba ngishumayela nje manje ngizoqala ukushumayela, bayilindile abanye inkonzo. Abanye abasesimweni sokungakwazi ukukhonza balindele inkonzo, bahlale phansi nemindeni yabo bese beyakhonza. Yibo-ke bonke laba bantu asebeze baba badala ukuthi sibe namagroup afika ku-2028 abantu abafuna ukubhabhadiswa. Ingakho indlu sesiyinwebile. Iphasika elidlule yayigcwele leli ilayisha 500, edengalena kulayisha 200. Sisanda ukuqeda nje, siyambonga uNkulunkulu ediwe kupendiwe sekusele ngaphandle nama-touch-up laphaya ngopende. Ngemuva siyaqhubeka namashawa awu-14. Uma ehlangana nalawo esinawo awu-36 asizoba namashawa awu-50. Aqhubeka ama-toilet ngemuva awu-15, soba nawu-5 ama-males, sibe nawu-10 ama-females. Azohlangana nalo 5 wangapha ama-females plus 1 elingapha, futhi ama-females azoba namashawa awu-6, ama-toilet awu-16. Siyabonga kuNkulunkulu. Inhloso yalokho ukuthi umuntu uma ela ekhaya akhululeke. Masithi sine-break ka-10 minutes, in that 10 minutes wonke umuntu akabe sezikhululile, sibuye singene enkonzweni. Njengoba kuze iphasika nje, sifisa ukuthi wonke umuntu akhululeke, konke kuhambe ngendlela. Siyabonga kuNkulunkulu osinika amandla okukwenza lokho, ngoba uyena ngaphandle kwakhe abasikwazi ukwenza. Sibhizi kakhulu-ke ngale current sakhe izindlu zokulala. Uma ziphela zonke lezi hlanzwane bezikhona kuzolala abantu abawu-100. Omunye umsebenzi esibhizi ngawo eMtuba bebekhonzela kwi-dining room yalo phethe branch yakhona, sekugcwele i-dining room yakhe. Sakha-ke indlu engango-6 by 8 ezolayisha over 100 uma sibekwe kahle ihlalo. Makugcwala lapho sekufuneka siphumeke sokwakhinda ukukhonza. Konke lokhu kwenziwa ngesikhathi esisodwa. Siyambonga kuNkulunkulu kakhulu. Engingakuhlebela khona nje uNkulunkulu sithi siyambonga. Uqaliwe lo nyaka sesisibele over 400,000 imali esisipendiwe kwenziwa lezi zinto. Akaphelile amashawa nalana ngoba i-report nje-ke bengidlula kuyona. Kungenzeka uGesu uhambe ngo-11 masibuka la ubanje ngamanje 10:57 ukahleke usho ukuthi uma uthi jungu manje sizocula kusele 3 minutes
ukuze siqale kahle inkonzo nalezi zinto zisebenze kahle zingaphazamiseki. Kakhulu YouTube ngokungena emhlabeni wonke kuba abantu bonke emhlabeni wonke jikelele. WhatsApp sizokumisa. Ngicabanga ukuthi ngoba kuseleke u3 minutes kuhle sicule silinde bebe khona amazi noma sengamuki-ke angazi noma ngizoconnectana madoda noma ngizothi lindani ikhulu le ndaba yalogiswana. Ngicabanga ukuthi ngememezelo sengiqedile ake sicule sibone ukuthi kwenzakalani ukuthi singene kahle enkonzweni. Ngalolona lolo suku bevukile abenkosi behlotshise ubukhosi bakhe sebebuthwa abakhethwa bengeniswa no.
losuku lapho liyophuma ilanga kungasayokuhlwa, lapho ezobizwa amagama ngesikhathi abafundi bakho bejabula ngathi bathumile, bethi amadimoni abathobele, bethi basinda abantu ezifweni wathi ningathokozeli ukuthi moya yanithobele, thokozelani amagama enu alotshiwe ezulwini. uNkulunkulu wethu siyazileza lolo suku abangcwele kuphela, abazihlanzile egazini lewundlu, okuyibona amagama abo ayobizwa ngalolo suku. Ngiyakhuleka Nkosi, njengenceki yakho uPawulu, ngithi ngisize uNkulunkulu wami ngokutuba umzimba wami ingathi sengishumayeza abanye ngilahlelwe ngaphandle. Ngoba singeni ngemsebenzi, kodwa singena ngokungcwele. Ngiyakhuleka Nkosi nani ibandla athi uPawulu lingumqhele wethu, elingumqhele wami. Nkosi ngiletha kuwena, ngithi Nkosi balahlekelwa namunye ubona. Bagcina balondoloze kuze usuku bavusa ngalo. Lapha amagama ebizwa kungabikho noyedwa ozosala. Ngoba ushilo ezwini lakho John 12:48 wathi ngeke usasahlulela kodwa yizwe sikhulume kuwena ezosahlulela. uNkulunkulu wethu lezi inkonzo nezinye sake sazizwe empilweni zethu ziyoma ngalelo langa sahlulele. Ngiyakhuleka ngiyacela Nkosi ukuba ibandla lakho ligcwele emhlabeni wonke. Uyalazi uNkulunkulu wethu ngoba singena ezulwini ngegama lebandla, singena ezulwini ngokungcwele, singena ezulwini ngoba sinomoya ongcwele, ngoba umoya ongcwele owavusa uJesu kwabafileyo yena osivusa ngosuku lokugcina. Kodwa ongenayo umoya ongcwele ngeke avuke. Siyabonga ivangeli eliphilayo sinikeze lona. Namanje uNkulunkulu wethu khuluma. Siyawukhulekela ke lo Jesu size kwaba manje ungahambile, ukuba ungabusahamba iziphele inkonzo. Ngoba kukho okuhlula wena. Matthew 19:26 uthe ungenzeki kuthina abantu kwena kuyenzeka. Siyabonga uNkulunkulu wethu khonza uNkulunkulu ophilayo. Iba nathi kule nkonzo, nami ngihlale phansi ngilalele, usebenzise lo mzimba ukhulume ngomoya wakho ongcwele, ukhulume lokho okuthandayo. Njengokuba ngiyimbongolo egitshelwe wena Nkosi efana naleyo ayigibela ngalelo langa, sengifikile ngilethe wena ugibele. Khuluma Nkosi, yenza umsebenzi nathi ibandla alizile kimi, alizile indongeni, lize kuqobo. Ngoba wathi lapho utshela uPetro, wathi Petro, nani ngifuna ukumuka nawe, wathi Nkosi singayaphi ngoba amazwi okuphila onke akuwena. Sisho njalo nathi Nkosi, asizile kumuntu kodwa amazwi okuphila kuwe, sicela wona ngegama elinamandla leNkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Sabonga uNkulunkulu wethu ngeza phambili. Sizoqhubeka-ke ngokholwa ukuthi-ke utheliwe. Uthi noma yena sicele egameni lakhe uzosenzela. John 15:7 athi mangihlala kimi namazwi ami ehlala kimi, ngicele nikuthandayo nikwenzele. Ake simbukeke senzela. uJesu sekukhulunyiwe wathi uyahamba, ungasenzi ukuhamba. Sizovula amabhayibheli ethu Luka chapter 11 verse 1. Luka chapter 11 verse 1. Le nkonzo-ke siqhubeka nayo part 4. Part 4 saqala-ke ngo-part 1, part 2, part 3, part 4. Bengingabacela nje abangekho ekhaya lezwi egroupini ngoba basele njengamanje bayibamba phakathi nendawo, bafuna ukusizwa bangene egroupini bakwazi ukuthola iy'nkonzo ngoba uNkulunkulu uyasifundisa. Itheme-ke ithi Nkosi sifundise ukukhuleka. Part 4 sifundiswa ukukhuleka. Sifunda-ke kuverse 1 ka-chapter 11 kaLuka. Wathi ekhuleka endaweni ethile esedinini, omunye wabafundi bakhe wathi kuye, Nkosi, sifundisa ukukhuleka njengoba uJohane naye wabafundisa abafundi bakhe. Ngicela ngigijimise imic laphaya kubaba umfundisi uMahlaba, asikhulekele singene ezweni. Baba umfundisi uMahlaba, asikhulekele singene ezweni.
Lanti bandla lakho mawengcwele linde wena na incindi yakho bakukhuluma ngayo njengamanje uvula izindlebe zikamoya usathana kanasabele kusaqhubeka izwi lakho yebo siyazi akathandi ufuna ukulesula njengekuthi asula amanzi ngemoto kodwa lona lizawalakani ukuhlala ngoba wena ukhona wehlulwa ulutho nangalesikhathi moya wethu lesezele umusa silambele wena sifuna ukuzwa ukukhuluma kwakho ngenceku yakho uJesu asinamahloni ngevangeli kusho njalo uPawulu aboshiwe izandla nenyawo ahamba edolobheni laseRoma athi anginandaba anginamahloni noma ngifasiwe ngoba ngifaselwe ivangeli ngokugcwele khulula inhliziyo zethu zilangazelele konke lokhu sikucela ukukholwa egameni likaJesu. Amen. Amen. Siyambonga kakhulu. Sesifundele izwi Luka chapter 11 verse 1. Bathe khuleka endaweni ethile isedinini omunye wabafundi bakhe wathi uYINKOSI sifundise ukukhuleka njengokuba noJohane naye wabafundisa abafundi bakhe. Sikupart 4 ke wale nkonzo sizokhumbula ukuthi upart 3 besikade siselamboti kubaba umfundisi uMwelase ngesonto elidlule. Siphawulileke kulezi inkonzo ezidlulile ukuthi isicelo sabemfundo enkosini uJesu sikhombisa ukuthi wayesekhathele imkhuleko yakhe engaphendulwa. Kubuhlungu ukukhuleka ungaphendulwa. Kubuhlungu ukuhlupha umzimba ufaste impendulo ingabibikho. Futhi wayengahluphekile ngemkhuleko yakhe yodwa nangemkhuleko yabuza kwabo ngoba kasho ngasese njengoba iNkodemu uthi iNkosi umfundisi ukukhuleka. Kodwa uthi iNkosi sifundise esho phambi kwabo ngoba wayengeyedwa enale nkinga nanamhlanje bakhona bazalwana abanayo. Kodwa kasikho esimoyeni sokuthi bavele obala uyazazi wena ukuthi unayo yini noma unayo leyo nkinga. Kupart 2 ke saphawula ngamaphuzu noma ama-points awu-5 okumele umuntu okhulekayo awaqaphele ukuze umkhuleko wakhe uphendule. Awaqaphele. Sikhulumile-ke ngelinye upart 4 sakhuluma ngelinye upart manje upart 3 nopart 2 sikhulumile ngalamaphuzu. Ngakho-ke namhlanje ke kupart 4 ngoba lamaphuzu njengoba u5 ezwini leNkosi usho umusa kaNkulunkulu. So lamaphuzu udinga ukwazi uwanaka waqaphela ukuthi uma ngikhuleka abhekelelekile yini ngoba ingabhekelekile umusa kaNkulunkulu okuyimpendulo yomkhuleko wakho ngeke uphendule. Sakhuluma ke ngenkonzo edlule sathi ngabe ukhuleka ngendlela efanele na? Ukhuleka ngendlela efanele yini? Ngoba khona ukuthi ukhuleke kanti ukhuleki ngendlela eyamukelwa uNkulunkulu. Ukuze ukhuleke ngendlela efanele ube sesimweni esizokwenza ukuthi uphendulwe kunamaphuzu awu7 okufanele siwabuke ngeke siwaqede namhlanje. Ngicabanga ukuthi sokhava only 5 awu2 siwabona inkonzweni elandelayo ewupart 5 njengoba sikupart 4. Iphuzu lokuqala okufanele ulibheke uzibuke ukuthethelela. Ngeke uphendule umkhuleko wakho uma ungakwazi ukuthethelela. Mark 11 verse 25 ithi izwi leNkosi futhi nxa nikhuleka thethelelani uma ninamagqubu nomunye ukuze noyihlo sezulwini anithethelele iziphambeko zenu. Ngoba uma unegqubu ngeke umkhuleko wakho uphendule. Abekho abantu abanamagqubu njengabazalwane. Kakhulu ke kusho abaphuzayo. Bethi abaphuzayo yazi nini ngaphuzi niyahluka. Thina esiphuza sicabana manje kusasa sesikhohliwe ngoba sidakiwe sesithengelana uthwala kumnandi. Nini engaphuzi ngikhuthulana umlomo kophela inyanga kuphela unyaka
lokuthi usibanibani wangenza ukuthi amakholwa akabeka kuhlonipheke athi ngiyakuxolela kodwa ngeke ngikhohlwe. Into efanayo le ngokuthi ngixolele umuntu ngeke ukhohlwe umxolele lokho. Ngabe wena ufuna ezakhe izono uxolele kodwa uNkulunkulu angazikhohlwa ngokuthi ezwini lakho uzithatha ziphonse olwandle lokhohlwa okungukuthi yena uqobo lwakhe enguNkulunkulu uyazikhohlwa kodwa amakholwa awafuni ukukhohlwa izono noma izinto ezenziwa abantu kubona. Ngakho-ke lithi lelizwi futhi nxa nini nikhuleka thethelelani uma ninamagugu nomunye kuze noyihlo sezulwini anithethelele iziphambeko zenu. So ubaba osezulwini akakuthetheleli uma unamagugu. And ayikho into ebuhlungu njengomzalwane esukuma emaphambi kwabantu efakaza ethi ngithethelele izono ngabhabhadiswa bala kanti ezulwini zabuya zonke azithethelelwanga ngokunamagugu. Ngizoyixoxa ngoba ngivulanga ilaphaya kuMatthew chapter 18 if I'm not mistaken. Lapho kubalwa khona inkosi yayibalisana nezinceku zayo. Sekutholakala ukuthi eyodwa kulezi zinceku ikweleta inkosi imali engangebhiliyoni. Uma sikhumsha le mali ebhalwe lapho sisebenzisa ulimi lwanamhlanje. Isithi inkosi ndoda ngoba ukwazi ukukhokha ngizokudayisa wena nomuzi wakho nezingane zakho nenkosikazi wakho still imali ingakwazi ukukhaveka. Yakhala indoda yathi inkosi ngiphi ithuba. Yathi inkosi side lesikhathi engikunikeze sona ngeke ngisakudedela. Yakhala indoda icela uxolo. Okumangalisayo yathi inkosi ngiyakuthethelela. Awuzokhokha lutho usaphela isikweletu sakho hamba. Mayiphuma lemncebo itholenye eyikweleta masikhumshe imali namhlanje 300 enye incebo kanye nayo ibamba ithi ndoda ngifuna 300 wami. Athi umuntu anginawo 300. Athi ngeke wamthatha umvalele ethele wambona. Zafika indaba enkosini yathi akabiza athi wena ngikuxolele ibhiliyoni lonke usulo ukuxolela umuntu okweleta 300 siyabula kuyi icala lakho ngizokufaka endlele ngeke uphume ngakhiphana emfadini lokugcina. Athi uJesu mayeseqeda kuverse 35 noyihlo sezulwini yokwenze njalo kini uma ningathetheleli ngenhliziyo okungukuthi umuntu angavuma izono zakhe namhlanje aqede a month later ahlukunyezwe umuntu ambambela igqubu zibuya zonke lokho asikhoshelayo wena mofakazi ngithethelele izono mina akho zono ezithethelelwe la sokhona ubheka isikhobeni usuku oluzayo. Ngakho-ke imikhuleko ayiphendulwa uma ungathetheleli. Kwenzekani ungathethelele futhi unamagugu na? Verse 26 kaMark chapter 11. Kepha uma ningathetheleli noyihlo sezulwini akayonithetheleli iziphambeko zenu. Uyafuna ukungathethelelwa ngakubamba igqubu. Uma ufuna ukuthethelelwa thethelela. Khona lento eyenziwa abantu abahlulwa ukufunda uJesu owesifazane wabanjwe uqotsheni. Abazalwane ave bekude ekudivoseni. Abazalwane ave bekude akudivose umuntu aphinda ashade. Izwi lenkosi libeka kahle lithi olahla umkakhe aganwe ngomunye aphinga noshada nolahliwe uyaphinga. Ngifuna ukukutshela ukuthi abanye abantu babamba amagqubu behlukunyezwe amadoda abo ngoba kade eqonywa enza zonke lezi zinto ezingcolile. Noma indoda ibamba igqubu ngoba unkosikazi wayo yambamba nendoda. Uthi uJesu phezulu kwakho lonke lokho ongenasono akaqala mkhande ngetshe. Awunaso isono wena uze kwafika kwi-divorce ngoba ungakwazi ukukholela ukuthi umzalwane ngisho ngomfihlelele embhedeni wakho nenye indoda noma nentombi mthethelele ngoba ufuna ukezulwini
ukuhlala kwakho nonkosikazi emhlabeni isikhathi esincane kabi ukuthi ungalahlekelwa izulu osho esikhobweni kunaphakade ngokuhlula ukuxolela. Uthi kuJesu lo wesifazane uthi laba ke ongenasona kaqale qala mhande ngethe baphuma bonke one by one ngoba babezazi ukuthi banesono. Khona lesi sono sokuthi ubuko wesifazane ngeso amkhana ukuphingile naye ufana nalola lembedeni. Ubuko wesilisa ngeso amkhana ukuphingile naye. Umuklini kulezo zinto qala uphonsithe kodwa ngongekho clean awunani ilungelo lokufuna ukuthethelelwa nawe ezonweni zakho. Angazi-ke amakholwa akuthanda kangaka ukudivorce ayabona ukuthi asesayine agreement noSathane ukuthi ayiSathane ngizokukhonza ngiyeza lapha emlilweni ngizosha nawe ngoba kufanele sithethelele. Agijimeke lapho omunye umfundisi abeka abantu izandla lithi izwi leNkosi 1 Peter chapter 3 ngicabanga ukuthi verse 7 ngisakhumbula lithi libanika uduma besifazane ngoba bayizindlalifa zombuso wezulu kanye nani ukuze imkhulekweni ingathiwa. Umuqabene nonkosikazi wakho musugijima uyoma phambi kwebandla. Ngixoliseke baba Mahlaba ngikhuluma nawe noma nabanye abafundisi la noma nabafundisi abaningi aba-over 600 sengishiye athi ekhaya lezi kunenqwaba yabafundisi le nkonzo yabo bonke abantu. So kufanele sibuyisane ungagijimi uye enkonzweni ukhulumisane nonkosikazi ekhaya. Lizotholakala ibandla lakho lidivorce lixabana ngoba uhamba ubeka abantu emva kwenkonzo abakhulekele uqabele nonkosikazi. Thatha umoya wakho wengxabano ufake emakhaya abantu behlezi ngokuthula. Ngakho-ke kufanele sazi mangimi la phambi kwenu ngikhafula umoya engiphila ngawo. Mangiphila ngomoya ongcwele ngikhafula umoya ongcwele. Mangiphila umoya wokufeba ngikhafula ukufeba ibandla lizofeba lonke ngoba omi phambi kwabantu izwi likaNkulunkulu alikhulumayo alinamandla lingaphelezelwe umoya othize. Ungalanda igagu lomfundisi ulibeke ugqumekele itende uthi alishumele malingenawo umoya ongcwele angeke kuphenduke umuntu. Ulanda umfundisi onomoya kaNkulunkulu okhuluma amagama ambalwa akuphenduka inqwaba yabantu ngoba abantu abaphendula umuntu baphendula umoya ongcwele. Ngakho-ke singabageji singabahloli singababuka abantu ngey'ntshumayelo zabo kodwa ngibuka inkambo yakho ukuthi uJesu sobabona ngey'thelo zabo. Iqiniso elibuhlungu kumina lithi uma ungathetheleli ngeke uthethelelwe ukuthi umkhuleko wakho ngeke uphenduke. Khumbula sikhuluma ngesimo okufanele ube kuso uma ukhuleka noma usazokhuleka. Ngene ephuzwini lesibili sengidlulile ekuthetheleleni. Isibindi kufanele ube nesibindi uma ukhuleka. Into engiyithandayo ngalesi sibindi awuzakheli wena sona sakhiwe ubungcwele obukuwe ngoba mawungekho ngcwele awunaso isibindi. 1 John chapter 3 verse 21 uthi bathandekayo uma inhliziyo ingasilahli sinesibindi kuNkulunkulu. Usasibona sikhamba kwisibindi ma inhliziyo ingakulahli mhlawumbe ngolimo ozoluzwa uma unembeza ungakulahli. Athi umpostoli Paul ngiyithanda le ndoda mayibhala ihola umoya kaNkulunkulu ithini? Ithi akhona oyedwa phakathi kwenu ongangahlulela ngoba ngiyazazi ukuthi ngiklini ngihambe kahle phambi kwenu uNkulunkulu kuphela ongangehlulela. Usuke kunjani umuntu mayesehlulelwa abantu? Awumathi uNkulunkulu obona ejuleni kwenhliziyo. Bekumele thina sonke sihambe ngobungcwele. Kungabibikho umuntu ongahlulelwa umuntu. Kungabibikho umuntu okuzozokala iphunga. Kuthiwa uyashumayela nalo mfundisi. Kodwa bafazi babantu. Uyashumayela nalo mfundisi eyingane ezincane. Ama-virgin sewaqedile ebandleni. Ayifuneki leyo nto. Masiphile ubungcwele. uJesu wathwala icala lethu, wathwala izono zethu, kodwa akazange senze isono. Sihlulwa yini thina umfuza
sihambe njengoba yena ahamba nayo. Bathandekayo inhliziyo ingasilahli sinesibindi kuNkulunkulu. Ngikhuluma ngesibindi manje. Athi 1 John chapter 5 verse 14 to 15. Yilesi sibindi esinaso kuye sokuthi uma sicela utho ngokwentando yakhe uyasizwa. Isibindi esinaso masicela utho ngokwentando yakhe. Umbuzo wami uthi njengoba ungaphendulwa nje wena. Okucelayo kuyintando kaNkulunkulu na? Ngoba mhlawumbe uphendulwa njengoba ucela intando kaNkulunkulu. Ufuna ukuchithela ey'nkanukweni zakho. Isibindi esinaso yilesi ukuthi masicela utho siyazi ukuthi uNkulunkulu wethu uyasizwa futhi uzosiphendula. Ucela kanjani ke wena? Sicela ngokwentando kaNkulunkulu. Awuceli noma yini. Athi verse 15 uma sazi ukuthi uyasizwa noma sicelani siyazi ukuthi sinakho esicelileyo esicele kuye. Ngakhumbula izwi kwabaseThesalonika lithi izicelo zenu mazaziwe uNkulunkulu kwabaseFilipi ngokukhuleka nokunxusa nokubonga. Kusho ukuthi at the very same time ngesikhathi ucela uyabonga ngoba uyakholwa ukuthi into ecelayo usuyamukele. Kwenze njalo umzalwane athi qeda ukukhuleka bephuma ngazike ngizombona uNkulunkulu uzongipha yini ukuthi bungabaza ukholwa kukho. Uma sazi ukuthi uNkulunkulu wethu uyasizwa noma sicelani siyazi ukuthi sinakho esicelileyo kuye. Iya kuNkulunkulu nomqondo okwazi ukuthi already you have received what you are asking for. Ayuye kuNkulunkulu usenamathizithize ngoba ngeke akuphendule. Sikhulume iphuzu elijulile enkonzweni part 3 eLamboti ukuthi umuntu uyahluka ufika guqedwa ngalacela into uNkulunkulu abese kuyezoxoxela umngane wakhe athi yazi ukuthi ngicela ukuthi uNkulunkulu yabona bonke into ecela uNkulunkulu wayitshela umuntu forget ngeke uphinde akunike ngoba usumkompithisa nomuntu. Uzokunika kanjani ngoba wena usuxoxela umuntu wayesethini hayi mawufuna into ethile ngizokuxhumanisa mina nolayini. Uzophuma lapho usikhohle ukuthi wenzele uNkulunkulu uthanga wenzele ulayini wena. uNkulunkulu akasekho la. So asiphendulwe ngoba sicela izinto maqedwe bese sitshela abantu. Sizoba competition uNkulunkulu akompete nomuntu vela hlehla athi angisangeni ke mina la. Ngoba usetshela umuntu. Into eyitshela uNkulunkulu ayitsheli umuntu. Kuze kube ubufakazi ukuthi ngicela ukuthi uNkulunkulu wangenzela. Ngoba kwawena ukhombisa ukuthi awumethembi umtshelelani umuntu into eyitshela uNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu Isaiah 42 verse 8 niyakumfanisa nobani ningiqhathanise nobani silingane na? Abazalwane bayathanda ukumlinganisa uNkulunkulu nomuntu. Bayathanda ukumlinganisa uNkulunkulu nomfundisi. Athi mayibhekene nenkinga ashone kumfundisi. Manje umfundisi uthini makunje ngenze njani? Umdali wakho lo. Awuyingane kokudalileyo na? Kokudalilwa kulethe emhlabeni. Asiyeke ukuthatha inkinga zethu sizithwesa abantu. 1 Peter chapter 5 verse 7 lithi phonsani inkathazo zenu kuye zonke ngokuyamkhathalela. But senzani thina? Asisiphonsi uJesu siziphonsa kubantu. Asiqhubeke. Phuzu lesithathu ukholwa. Kholwa ngaphambi kokuqala nje ukukhuleka. Kholwa ngoba mawungakholwa umthandazo wakho ngeke saphendula. Lithi izwi uMarko 11:24 ngalokho ngithi kini konke nikukhulekelayo nenicelayo kholwani ukuthi nikwamukele nizakuba nakho. Kunzima ukukholwa. Ngesikhathi uqala uguqa kholwa ukuthi ukwamukele uzoba nakho usunakho. Ifaith into ejulile. Bakhala abafundi kuLuka 17 verse 5 bathi Nkosi
yandisa ukukholwa kwethu. Hayi ngoba siyakudinga ukukholwa. Uthi ukukholwa kwakho kungangenhlamvu yesinaba, uyotshela intaba ukuthi ayinguzuleke ikhonseke lapho elwandle kuyokwenzeka. Inhlamvu yesinaba bathi i-seed yakhona, imbewu yakhona, it's one of the smallest seeds ezikhona. Uthi kuJesu ngaba nalokho ukukholwa okuncane ongangenhlamvu yesinaba yokudluza intaba. Siyabona ukuthi ukukholwa sinabo. Ngavele ngakhumbula owesifazane oweza kuJesu ufuna ukukhulekelwa ingane yakhe nedimoni. Wakhuluma amagama abuhlungu uJesu. Abaningi bethu abazothuthuka inhlamba bamfulathela. Uthi uJesu akukuhle ukuthatha isinkwa sabantwana usiphonse enjaneni. Esikhundleni sokuthanda imali umama uthini? Uthi nezinjana Nkosi ziyidinga ukuthuluka wethafuleni labanenisi. Wathi uJesu ngaze ngikubona ukukholwa nje kwa-Israyeli. Sidinga ukukholwa yikho imkhuleko yethu ingaphendulwa. Siyalimala siyakhubeka. UHana ifuna indodana ekhuleka kunyakaza umlomo ethempelini. Uyafika umpriest owukhiye ukuthi atholelele. Uthi wemama ungabophuza ukusuzana ethempelini. Ukhulu kusithoba uHana. Uthi Nkosi yami angiphuzile. Kungenxa yokuhlupheka kwenhliziyo yami. Ngithulula umphefumulo wami kuJehova. Omunye wayezodikila aphuma hamba athi ngithukile lo mfundisi wathi ngidakiwe mina ngaphuzile. Uthini lo mpriest? Ukhiye walento efuna lo mama uthi hamba uJehova makakunike njengokucela kwakho. Yebo uNkulunkulu wamphendula but kwa-Israyeli kudala umpriest was the key. Umpriest angayisupport lento efuna ngeke uNkulunkulu akunike. Mhlawumbe kube kwakuyimina kuwena sesodikile sithi umfundisi usithukile wathi sidakile. Kanti usuhamba nesibusiso sakho. Musukuba umzalwane oyithobo olimalayo. Iba nesikhumba esiqinile. Ufuna ukukholwa uthi Nkosi yandisa ukukholwa kwami. Uma inhliziyo ingakulahli uba nesibindi bese uyakholwa. Inkinga ukulahla inhliziyo yini into edala inhliziyo yakhe ikulahla? Isono. Susa isono, vuma isono, zihlanze phambi kaNkulunkulu ubengcwele. Mawusuzivumile isono awubuyeli kuso. Ufane nenja ephalaza umphalazi kubuyele kuwona. Vuma isono uhlukane naso. Zakha 13 verse 28. Lithi ofihla isiphambeko sakhe akayophuma Zakha 28 verse 13 ngiyaqonisa. Ofihla isiphambeko sakhe akayokuphumelela kodwa ozivumayo azishiye uzothola umusa. Umusa uthola ngokushiya isono, awutholi ngokuzivuma. Uyasivuma bese kuba uNkulunkulu ukuthi uyashiya yini, then you get mercy. Uthole le grace. Athi lotula kahle. Mercy rewrote my life. Umusa kaNkulunkulu, isihawu sikaNkulunkulu sayibhala kabusha impilo yami. Athi uPaul nganginesikhulu isono kunabo bonke kodwa mhla ngazi ukuthi uNkulunkulu ungenzela umusa. Konke ngakushaya indiva obekuyinzuzo kimi ngenxa yokukhulu kokumazi uKristu. Bazalwane kunezinto kufanele sizilahle. Kunezinto kufanele sizidele. Ezinye zazo not ngoba ziyisono kodwa ngoba mkhulu kokumazi uNkulunkulu. Usubona into engenamsebenzi. Into engibambezelayo mina ngifuna ukezulwini. Ngakho kubiza ukuthi uPaul athi uMathewu 21 verse 22. Nakho konke nakukucela ngokukhuleka nikholwa niyakwamukeliswa. Ukholwa uphile. Nakho konke nakukucela nikhuleka nikholwa niyakwamukeliswa. Uyakholwa uma ukhuleka wena na? Hebrew 11 verse 6. Chapter lekhuluma ngokukholwa iyajula. Ithi kepha-ke ngaphandle kokukholwa kwenzeka ukuthi umthokozise uNkulunkulu. Ngokubozayo kuNkulunkulu umele ukukholwa ukuthi ukhona. That's the first thing. Uyakholwa yini uNkulunkulu ukuthi ukhona na?
Ngoba ngeke ukusiza ukukhuleka ungakholwa ukuthi okhuleka kuye ukhona. Okwesibili, kholwa ukuthi ungumvuzi walabo abamfunayo. Uthi uNkulunkulu ngifuneni ngisenokuthola, ningibize ngiseseduze. Sifuna ama-benefits, sifuna izinto zikaNkulunkulu yena simfuna. Kwenzeke into emangalisayo during the week. Ngiyakholwa lokho ngikhumbuza uNkulunkulu ukuthi ngikhulule. Ngoba engeke ngafikanga lo muntu. Ngeke athi angikhulume efikile. Ngibhizi ke sengishilo ngiyakha ngale current indawo zokulala. Ngithi uma ngiphuma esangweni nangomunye umntwana athi ke ngibaba umama uyakhula. Sicela umkhulekele. Bese vele ukukhulumizwe kimi ngaso lesikhathi. Ngitshela afike enkonzweni ngesonto. Bese ngithi mina mntanami ulethe umama wakhe enkonzweni ngesonto azokhulekela. Abese khombisa ukuyokubala nokungathandi. Befuna ngiyeke yonke into engiyenzayo ngiyokhulekela lo mama. Of course ngamehlo ethu sonke bekufanele ngenze njalo. Kodwa manje kunalokhulumile kimi ungibele wathi mtshela afike enkonzweni ngesonto. Uthe manje ukubala esho njalo. Base ngithi mina umama wena nimhambisini esibhedlela. Oh ungakasho lapho. Athi manje ukubala abesethi umama akakwazi ukuhamba. Kusho ukuthi angenze ngani mina angeke into engenza ngiyela. Ufithi vele kufanele ngenze njalo. Kodwa khona lo sekhulumile. Bese fast angikumbuzo. Ngithi mina umama wena nimusini esibhedlela. Athi siyamusa, nimusa ngani? Siqashe imoto, siqashe imoto ngesonto nimlethe enkonzweni. Isho ngene imoto. Nendlela ngijahe ngayo befuna imithireke. Isho ngene emotweni ngihamba. Ngezinye izinto sikenza izinto umuntu azozi-interpreta ngokuthi rude. Kanti khona lokhulumile. Mase ngibuya nematerial sesi-discuss nabafana. Laba abasebenzayo isiyavela indaba ukuthi cha lo mntwana lona akalifuni isonto ngisuke ngakhuluma into angayifuni yena wahlelo ukucabangela unina okufanele amlethe enkonzweni azokhulekela. uNkulunkulu uthini akafuni sifuna ama-benefits akhe yena singamfuni. Ileyo nto message ekhona. So siyathanda izinto zikaNkulunkulu kodwa asimfuni yena. Mfuneni uNkulunkulu esenokuthola nembizo seseduze. Ngakho-ke maYebrew 11:6 athi kepha-ke ngaphandle kokukholwa kwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu. Ngokubozayo kuNkulunkulu kufanele number 1 akholwe ukuthi ukhona, number 2 umvuzi walabo abamfunayo. Asike ephuzwini lesine ungangabazi mawukhuleka. Enye into ehlupha abantu ungabazi. Kwenzekani uPetro ehamba phezulu kolwandle uthi Nkosi uwe ohamba phezulu kolwandle yisho nami ngikwenze. Petro was very good. Akafuni uhamba ngokuthanda kwakhe, ufuna uhamba ngokusho kwakhe. Yisho Nkosi nami ngihambe phezulu kwakho. Washo uJesu wasehamba. Thema esehamba wabuye ungabazi. Hayibo laba manje ngempela la ngihamba phezulu kwakho. Wasusa amehlo kuJesu wayeseyaqhwila. Iyahlupha lento mawukhuleka bese uyangabaza. And khona abantu abathi mabekhuleka kube nama-voice akhuluma ngaphakathi ngeke uyithole lento. Mhlawumbe uzoyithola wena. Yena lo uNkulunkulu ukhona. Mhlawumbe kukhamba amadimoni ayamthuka khona la. Uzudideke nawe ukukhuleka. Udinga ukuvuma izono. Akhuluma kanjani amadimoni ethempelini likaMonzweni? Afunana amadimoni la. Ngoba usihlanzile ngegazi likaJesu. Sikhuluma ngokungabaza. Mawufunda uMark 11:23. Yabona uMark 11 qala lapho ku-23 ugijima uya ku-25-26. Ucebile ukufundisa ukuthi ukhuleka kanjani. Sekhuluma ngokungabaza manje. Uthi ngiqinisile ngithi kini kusho uJesu lona loyo oyakuthi kule ntaba ngokuleka uphonseke elwandle engangabazi enhlizweni yakhe kepha ekholwa ukuthi lokho akushoyo kuyenzeka uzakuba nakho. Ukungabaza isitho esikhulu somkhuleko. Ngikhumbula eminyakeni eminingi mhlawumbe kwaku-2012 seyinto encane la
esikhonzela kuyona. Hlala uNkulunkulu angikhumbuza le nto ngixoxe. Ngathi ngizoshumayela lana izulu kwakungekho silingi uthayela. Bangumsindo lana izulu engekho umfana wensimbi ngalelo langa. Ucule bese sibhuqa sesikhuleka. Masesikhuleka bese ngiyathandaza ngithi Nkosi ngicela ukuvale leli izulu. Ngeke bangizwe labo abantu ngishumayela. Bese angizusho uphendule yena ngoba ngangisemusha ekholweni. Phendula izwi lithi izwi musukhuleka la. Khuleka phambi kwabantu mususukumile usumile. Bese lithele izwi uthi phambi kwabantu bese izwi liqhubeke line uzothi. Kufanele ngihlukanise kubani uNkulunkulu okhulumayo la. La mazwi ayafana yize bethi abantu izwi laNkulunkulu lamoya ongcwele kaSathane. uSathane uyawazi ukukhuluma ngesoft voice. Kufanele wazi ukuthi umoya ongcwele uzokhuluma izwi. uSathane akakwazi ukukhuluma izwi. Lithelele izwi isho phambi kwabantu ukuze bazi ukuthi uNkulunkulu uyaphendula. Lithi leli mayingasaphendula uzothini liyangingabazisa. Base ngikhulekela ukufunda izwi nakho konke ngasukuma. Ngathi mangiqala ngimi ngathi bazalwane ngicela sikhulekele izulu. Ngathi ngicela ukukhuleka ngikhulekela ukumisa imvula. Ngamemeza kunomsindo. Ngathi mangiqeda ngithi amen lathula lathi thu. uNkulunkulu esimkhonzayo. Ngathi ngithi ngiyaqala ngeshumayela wathi thandaza ubonge before you preach. Wathi uSathane uzothi uyabonga ungaqeda ushumayela leli izwi. Abantu abayazi into esinayo masimla. Uthi ukhuluma okushoyo kube kukhona kube kufanele uhlukanise ngoba banibili abantu abakhuluma la eduze kwakho. Ngavele ngama ngathi asibonge uNkulunkulu. Ngakhuleka ngambonga ngani ngokukholwa nokungangabazi. Ngashumayela ngaqeda saphuma ngadeliver abazalwane. Mangena emotweni sibona ungwaqo umanzi kwakuyiqoqo. Izulu lambe yadelile uNkulunkulu dileli nganami. Ngabuya ngathandaza ngathi kuyoze kwenzeke esikaphelile livale kunomphela ngoba sengilimisile. Ngabuya ngakhuleka ngidilwa abazalwane ngathi Nkosi siyabonga sicela ukuyisa imvula yabuya. Ngokuthi kuJohn 15:7 uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kini noceleni ithandayo nikwenzeke. Namanje nangu usidinele nangu ugesi ukuthi uzohamba ngilevel. uNkulunkulu esimkhonzayo. What a mighty God we serve. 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 Ilokho okufunana umntwana kaNkulunkulu mawukhuluma ube nesibindi wazi ukuthi uyakuzwa. Wazi ukuthi ukukhulekelayo usunakho. So lento lekagesi yabona eqala manje yangiqala lemvulo ukuthi ngikhuleke ngikholwe ukuthi sekukhona. Ngakho ke asidlule sikhuluma ngokungabazi. Ethi kaJakobe chapter 1 verse 5-8 uma kukhona kini oswele ukuhlakanipha makacele kuNkulunkulu obapha bonke ngokuhle engajakali khona uyakuphiwa. Ngike ngizwa abantu abafana ngicela ungikhulekele ingane yami ayiphasa esikoleni. Yebo ngingakukhulekela kodwa lithi izwi uma khona uswele ukuhlakanipha makacele yena ayathelelwe. Ngoba mayitheleli uzothi mayisehlakaniphila ngambonga uNkulunkulu hamba ubonga abaphansi ubonga amadlozi sesebenza kahle ofisini lapha kumnani ukhohliwe ukuthi ayekade feyila wakhulekelwa waphasa akwenziwe uyena khona ezokwazi ukuthi ngangifeyila amaklasi ngathola umfundisi wangithela bathi ngihambe ngiyokhuleka. Udumo luye kubani? uNkulunkulu owenzile hayi umuntu. Ngoba maluze kumuntu luzokhohlakala bese kushone emadlozini. Uma kukhona kini oswele ukuhlakanipha makacele uNkulunkulu obapha bonke ngokuhle engajakadi khona uyaphiwa. Verse 6
kepha makacele ngokukholwa engangabazi ngalutho, ngokuba ongabazayo unjengedlami lolwandle liqhutshwa ligujiso ngumoya. Ubona ungabaza ukuyashintsha ngabaza acabanga lokhu nalokhu. Ngakho makangasho lo muntu ukuthi uyakwamukela isutho inkosi. Umuntu onhliziyo mbili oguquguquka ezindleleni zakhe zonke. Ungabaza ayikho into ayizonda uNkulunkulu njengongabaza. uNkulunkulu akamfuni umuntu ongabazayo. Mawungabaza kahle kahle ufuze bani. Ngoba uNkulunkulu mayesidala ukuthi masenza abantu ngomfanekiso wethu basifuze babuse ufuze bani. Yinto uzibize umntwana kaNkulunkulu kalusangabaza. Deuteronomy 31:6 ukhuluma uMose uthi qinani nimisibindi ningesabi ningeshawula uvalo ngabo ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho nguyena ohamba nawe. Inkinga yethu siyakhohlwa ukuthi sihamba nobani. Lithi izwi lapho kumaRoma 8 mkhulu okuthina kunosezweni. Siyakhohlwa ukuthi ubani ohamba nathi. Ngelinye ilanga uElisha ehlezi noGehazi. Uyaphuma uGehazi incebe ithole ikamo likaElisha liqakwe amahasha amaningana. Athuke athi Nkosi siyabulawa namhlanje. Washinto kodwa uElisha wathi Jehova vula amehlo lenceke ibone ukuthi abahamba nathi bangakanani. Wavuleka amehlo enceke uyabona ukugcwele iqhele phezulu kwentaba amahasha omlilo asezulwini. Sikhohlwa ukuthi ubani esihamba naye. Esihamba naye la emuhle khona. Ungumabizo wasabela. uMatthew chapter 18:20 uthi uma babili behlangene egameni lami ngikhona. Yazi masiqala ngesihlala phansi sithi uJesu Kristu inkosi usekhona. Awumabizo wasabela. Asha amadoda amathathu Shadrach and Abednego athi inkosi ngeke sikhonze ngeke siguqe. Wathi ngisiphinda kaningi isithando somlilo bathi ungenza okuthandayo ngeke siguqe. Base bembizile ongabizwa obizwa sabela. Bathe mabephonswa phakathi kwashiya ibopho kwakhala uNebukadnezar. Wathi asifakanga yini amadoda amathathu eboshiwe. Wathi ngibona u4 ehambe ekhululekile. Wavela wabajoyina ngoba ngesinye isikhathi akazuvimba ukuhlupheka kodwa uzongena nawo sizini. Bese sikhala thina mina ngangingcono ngingakholwa sengiyahlupheka sengikhona cha unawo uhlupheka nawe. Uthi ziningi inhlupheko zokholwa ufunda amaHebrew 34:17 and 18. Uthi kodwa ngiyamphula olungileyo kuzo zonke. Athi uJobe kunkosikazi wakhe asiukwamukela okuhle nokubi yini kuJehova na ukhulumisa kwesifazane oyisiwulu. Bafowethu masibe nokwazi ukuthi sokwamukela okubi kuNkulunkulu. Hayi ngoba engasithandi ngoba esiqinisa efuna siphume sifane negolide emlilweni. Hayi ngoba engasithandi mhlawumbe kade etshela uSathane wathi usibani bangeke umthinte. Uyangithanda ungcwele njengoba basho uJobe. Wathi thinta inyama yakho yekumphefumulo. Bese siyakhala thina abazalwane banamhlanje abatetemayo. Angazongena kuliphezulu. Verse 8. Ngisakhuluma ngoDeuteronomy 31 uthi verse 8 uJehova nguye ohamba phambi kwakho. Uyakuba nawe akayikuyeka akushiye. Ungesabi ungabe nangebe. Sengishiye ukuthi uShadrach noMeshach akazange abashiye. Beshaya uPaul noSila lapho kuzenzo 16 kala ku25 waba nabo. Omunye wezothi uvuma kanjani uNkulunkulu ashaya umuntu wakhe? Ukuba bashayewanga babengeke badumise. Ukuba badumisanga zazingeke zikhululeke iboshwa. Ukuba zikhululekanga bangeke avuka umgcini iziboshwa asindiswe. Ezi uNkulunkulu ke enza inhlembi azi ukuthi siphetho sayo silapha kude sihle kanjani. uJosefa indlela ahlupheka ngayo kanti uNkulunkulu wayazi ukuthi ufuna ukumenza aphathe iGibhithe abe second in charge emva kaFaro. Ufika udelelwa abafowabo bathi inyanga yamaphupho. Uyadlula lapho bayamdayisa. Esedayisiwe bayifika khona ngokubusisiwe. Ngeke umcindezele umuntu kaNkulunkulu onesibusiso. Ngisho senimdwebela uvili
yojika lovi ubheke kunini ngoba ngeke kumenze lutho. Mawefika lapha owesifazane ufuna ukumwinja uthi uJosefa inkosi yami nginikeze konke la endlini ngaphandle kwakho ngeke ngikuthinte. Ongenze njani wena? Ngoba phela imali le kahle kahle. Yazi ukuthi imali le yangathi uJosefa ngoba wezothi bayithandana nalo wesifazane bambulala uPotifaro ingcebo yonke beyabo bobabili. Kodwa wame kungcweleni wabe kumhlopheni ngoba icebo likaNkulunkulu lathi ngifuna uphathe iGibhithe wayezophatha lenzebe encane yenduna bese kuphela kanjalo. Mayibona ukuthi uyambamba ngenkani wakubaleka washiya ingubo yakhe ijazi lapha kuwe wammangalele endodeni ukake lo mhebhero omlethela kade ethiwa ngidlwengula kuthela indoda banamadoda kebe nezikhwele esikhaleni uthatha mvalele ejele kanti hayi uyakhuphuka ngesikhathi ekhuphuka lahlone phansi kade iminyaka emibili ejele waphuma ngizilanda yonke yayazi. So kunezinto uNkulunkulu akudlulisa kuzo ungakafiki la ekubhekisa khona. Kulula nakhona la sasikhonzela endlini encane ikopane yibhodle store. Namhlanje sikuphi in 14 years 10 years wonke sikhonzela kuleli. Ihleko kuthiwa lapha nokumiveni kuphela kwalo mfundiso kuleveni. Umakhelwane wami la unezimoto eziningi ziyagcwala. Sihleko kodwa sihlehlelana emuva. Ngoba uNkulunkulu wayesivivinya namhlanje kunjani? Siyabonga uNkulunkulu samdumisa sihlaleni uJesu izwi lakhe uyalilinda ukuba alethe asikhuleke. Babonjwele babonumleyo uNkulunkulu nomusa siyabonga ukukhuluma kwakho. Siyabonga Nkosi ngoba masicela uyasizwa. Ngicelile ukuhlala phansi nami ngilalele ukhulume wemiqondo. Siyabonga. Ngiyacela Nkosi ukuthi lona loyo ofikile la umbusise ngokufika kwakhe angabuyeli emuva engasitholanga isibusise sivela kuwena. Ngiyakhuleka laba abazoyizwa Nkosi inkonzo ku-WhatsApp nabazoyibuka ku-YouTube. Yenza umsebenzi uNkulunkulu wami owaziyo wena ngoba Nkosi ngacela ukuba ngibe ibungu esandleni sakho wenzele into oyifunayo ngami. Ngibe imbongolo igibele ikuse lapho ufuna ukuya khona. Siyabonga uNkulunkulu wethu ngoba izwi lakho uyalenza. Sibonga Nkosi ukuhlangana ngale ndlela. Usisa lona loyo ufikile. Sibusiso sakho sihlale phezu kwakhe. Angatholi ukuphumula umene ngikhuleke ngaphendulwa. Ngoba usifundisile namhlanje usazoqhubeka nakupart 5. Usifundisile ukuthi yini efunakalayo uzuphendula umkhuleko. Izwi lakho ke Nkosi uyalenza. Siyabonga kakhulu. Sinikeza wena udumo ngakho konke osekwenzakele. Sithi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Angibuyiseleke konke umphathi wohlelo. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Sumisile la.